Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngoThabiso Mokhethi. Abanye bamazi la ku generation le ndala abe Samuel khona. Kwenzekile ke kwavela ukuthi ube isangoma njengamanje uthi ke ushile kulezi zobungoma ukuthwasa use umzalwane Christian, so ukhuluma izinto ze-gospel. So kunembono ku social media and umbuzo wami ukuthi lena ibaphazamisa kanjani abantu. Nakuba zikhona izinto engizicabangayo ukuthi mhlambe abantu okubaphazamisayo noma okubathinta direct ngale ndaba ukuthi mhlambe usenokushintsha noma le i-expose ukuthi kukhona fake traditional healers noma mhlambe mayizopreacha kubantu abazukumethemba, but ngifisa ukwazi okangempela. Ngiyacela futhi nabazongiphendula niyeke lento yokuthi hayi usemncane awazi lutho. Mangibuza umbuzo ngisuke ngi-expecte impendulo kulo okwazi ukuphendula. Uma ngizombuza ngoSamuel noma kuSamuel kwakuyigama lakhe loku-act. Uma uSamuel ekhetha ukuthi manje ungena kwi-gospel, i-journey yakhe uthatha le decision, isiphazamisa kanjani thina abanye? Sengibuza nakwabanye futhi ukuthi if kwenzekile wavela before simazi ewesaziwayo kade eyi-Christian mase kuthi later empilweni athi yena le journey le akasekho kuyona use-discover 1 2 3 4 5, so uselandela ngapha kwi-culture namasiko, or abanye bagcina sebevela baba yizangoma bavela sebeyama-traditional healers. Isithinta kanjani direct? Mhlambe abantu banombono wokuthi uzodukisa abantu because unama-followers, kodwa ngizama uku-understand ngoba ngisho kusasa noma after 3 months usengashintsha futhi athi nayi enye into. Ngenze example, usengashintsha ethi nayi enye into enzakalayo. Impilo iyaqhubeka ngala kuthina, like yini le yenza abantu bebe nomsindo, abantu bethi maye bayisangoma akaze announce why manje ezo-announce, why efuna udumo. Like guys, abantu abazohlala nathi besitshela ukuthi okay now yilena i-plan ngempilo yakhe. Bekufanele mhlambe akhulume abe deep ukuthi the reason asengapha u1 2 no 3 awusebenzanga, or ubone amaphupho athini. Ngizama uku-understanda yonke lento eyenzeka ku-social media ukuthi kumayelana nani. Ngike ngabona abanye besuka ngala from Christians beza ngapha kwi-culture esho umuntu ukuthi bekade ngi-blind, sengibona kangcono, or mhlambe sengihambe iy'ndawo eziningi ngahlangana nabantu abaningi, so nge-experience esenginayo manje ila engifisa ukuthi i-journey yami ngiyiqale khona, or nayi i-chapter entsha. But yonke lento mina ngizama ukuyibuyisa-ke kimi ngqo manje because lena ngibona iyi-personal decision, like ukuthi umuntu uzovuka athi mayehlaziya impilo yakhe yena azibuka azibheke noma ngabe uneminyaka emingakanani, kodwa esober ukuthi empilweni yakhe mhlambe ushintsho afuna ukulenza yilolu. Ngabe ungena esontweni azinikele kuNkulunkulu, alandele izindaba zikaNkulunkulu, ngabe ulungisa iy'ndaba zakhe zomsamo, amasiko, izinto zabantu abadala, kodwa le nto i-personal. Yini-ke le yenza ukuthi-ke mase kungena thina siphazamiseke? Siphazamiswe ukuthi mhlambe khona izinto eziba-exposed ukuthi shuthi bakhona abayi-fake. Angazi guys, ngicela ningisizeni, kodwa ukungisiza ukuthi mina nizongifundisa, hhayi ukungithuka,
hhayi futhi ozothi yazi usemncane awazi lutho. Mhlampe uma uzoyiqala ngokuthi yazi usemncane awazi lutho, yilana-ke osekuvela indawo yokuthi ngifundise ukuthi lena is affecta kanjani direct, like impilo yakhe. Noma ngabe uyahamba hambe abuyele ebungomeni, angisho ukuthi kube njalo. Ngenza izibonelo, ngenza ama-examples ukuze ni-understand le engizama ukuyithola nami, because lana kunanomfundisi okhuluma esontweni ethi bewu-announce, like yazi mina kwesinye isikhathi ngiba nokudideka ukuthi kahle kahle nasemasontweni sekulandelwa ama-trends ukuthi okay, nayi indaba enkulu manje, asingene-ke ukuthi indaba enkulu eyenzakala, like sekunento nje sifuna ukutrenda sonke. Abafundisi bafuna ukutrenda, izangoma zifuna ukutrenda, but bengingekho lapho kulesi engiyikhuluma. Engiyibuza manje ukuthi omunye uphazamiseka kanjani? Mhlambe ukuphazamiseka kuhambisana nokuthi bewumbuka as i-role model yakho, bowufunda empilweni yakhe. Mhlampe angazi guys-ke, ngifundiseni ngoba ngiyathanda ukufundiswa izinto engingaziqondi nezinto ezenziwa abantu eziyaye nami zingidide, because ama-comments engiwabonayo ngale ndaba kaThabiso Mokhethi, azoba sibiza kahle isibongo sakhe, owaziwa ngoSamuel ku-generations le ndala, abantu bonke abathi-ke ayikho lento ayenzayo. Nazi kanjani manje? Okunye ngiyabonga, i-support ngiyabonga, angiqedi, bye.